Bosisi sisi wena lo omithi sisi lo mithi nonke laba balana nizo PS amakhala ngizoqala ngalabo amakhaya ngoba umshini wami yabona lo mshini lona engisebenzisayo awukho right ngizoqala ngalabo amakhaya nina abazo PS ebhonweni ngizolandela ngani after lo sisi lo mithi uzo PS yini wena uzo PS inkomo all right hlala lapha na wena obe yakho izoba ilokhu nje umshini wami lona awusebenzi kahle okay sharp nina nizohlela ngapha ke umuntu nomuntu abamali yakhe ngesandla awuthi ngiqale sisi hlala lana wena hlala mfethu angidlali mfethu hlala lana ngifuna ukulokhunja alright sharp hlala ngilungise kahle hlala ngilungise kahle enalo mshini wami lo hayi uyabona ukuthi ulimele lo mshini wami lo awuphisi kahle kodwa ngizokulokhunja manje ish nalo mshini wami lo usizandla sisi susizandla wena yamanje ngiphazamisa yabona namakhasi amaningi kanjani umshini wami awusebenzi kahle susizandla manje zokunyanyisa sisi yabo susizandla uyangiphazamisa manje ngisindoda yakho ngincenga manje lo mshini awusebenzi lo uyabona uzozilimaza manje awulethi khala hawu nakya aish lokhile manje lo aish yabona manje suzilimazile-ke manje yabona-ke manje eish mana Eat man. Man, let's khanda. Hayi ngifuna ukhipha iciki, ngifuna ulungisa iciki. Ayi, ngiyekele. Alright ke. Lo mshini wami uyajema manje nginitshela ngathi lo mshini wami uyajena lo. Ubani olandelayo? Sisi ngicela uhlale lapha uzoziphulisela lapha ikhanda but lana ngamakhasi amaningi nomshini wami uyajema yabona. Sisi sizohlala la nozophisa abazophisa amakhala bazohlala ngapha. Umshini wami uyajema bafethu. Ngicela ngicabangele nami ngishaye isikhathi sami la. Baningi abantu kufanele benze. Nabantu bakupheza iphone la. Hlala. Sisicela uhlala lapha ke ukuzibamba ikhanda.